uyobuya mase ngenyanga ezayo usupholile futhi ngoba kuvaliwe amabhenki ngoku. So siqale ngenyanga ezayo manje ku-2024. Expired benenhlanhla imali awayithola. Hamba oshaya ikhadi elisha eposini. Ngoba li-expired hayi ukuthi ali-expayanga benza umusa. Li-expired simusa ukuthi ali-expire into expired. Naleli expired nako sisebuza umbuzo mna. Nakho kube umbuzo obuye usikhathe ngicela silalele. Ngoba kufike kukhulunywe kanje ningalaleli bese nitshela bese niyathetha. Nifuna kwenzeke lokho enicabangayo. Bathi ipasi lakho okubuhlungu. Copy ipasi na 3 months bank statement. Hey, isitifiketi asibalwa sengane. Enganeni kuyaphatha kuba kuyenzeka system ikubuza ngithi computer sisebenza ngayo. Ngithi angikwazi ukudlula la. Ungashongo ukuthi nomuntu usiphethe yini computer sikubuza ngithi ngakho isikhathi abaye bengena bengayiphethe abaye bangangeni bengayiphethe ngoba computer yami sefuze bese iphathe manje siphathe uzozwa wenza isitifiketi impela nje